Okay, ake ngithi eshuthi intombi ishelwa ngamanga. Shelwa ngamanga. Nginani shelwa ngamanga. Shuthi intombi ishelwa ngamanga. Ngoba ngithe maqala ngishela angizange ngayifihlela ukuthi mina ku-out ngiyayihlanganisela futhi imali ngisanokuyiswela. Ngithe mangitshela lokhu ngibuka phansi naphezulu wabe ngathi yangizwela. Lapho ngibe ngiqhubeka ngitshela ukuthi unlike abanye abafana abashayayo mina soze ngakubeka isandla noma ngenje ngakujikutshela. Mina ngizokuphatha kahle kwazise ngiyayikholela futhi angisiyinswela. Qoma-ke ntombi phela ngawe uyayifela. Yabiqala ingiphendula lapho ingibhampela. Ithi ayisuka buka wena ngathi uzongibona. Usitethwa naye ngathi ngizofa amakhaza la kuwena ukugodona. Isho lamazwi ngaphakathi kimi senginokuyisola. Ngicabanga mhlawumbe ngabe kuyangilungela kube le ntombi ngishele ngamanga. Nami-ke bengimele ngizimele. Ngimnike lokho okungamfanele ukuze akwazi okumfanele. Hawu Mr Nice Guy ngoba sengathi uthanda igayigayi. Before athi bye bye nabangani angishaya ngendakazo. Njengesikhukhukazi ngizomdoba ngomqhakazo. Ngizomlutha ngezinto engenazo. Ukholwa ngizokubuyisela eceleni. Uzomkholwa mase ngimna eceleni ngikhuluma.